Umona yifa lezinja ezafa zashiyela abantu amafa, abantu basale bedla ifa lezinja. Angithi bakudlela umona mawudla izithukuthuku zakho. Madoda indoda nendoda mayidla izithukuthuku zayo. Washo njalo owasidalayo mhla esiqalekisa. Kodwa abakamhlaba mawuphumelela ngamagama bayaqanganisa. Bathi kuyophela niyofana, yazi abazi ngalawo magama kwabona bayaziqalekisa. Ngoba kusho ukuthi kuyoqale kuphele kuwe bona bengakabi nalutho bese niyafaniswa. Kanti-ke azikho nkothi imoto emile. Usuke esweni nomona. Kusho ukuthi mabekhetha ukukudlela wona kusuke kukhona abasuke bekubona. Impumelelo yakho iyithuna labantu ababulawa umona. Ngakho-ke unganaki bona ngoba vele ifa lezinja umona. Ngesikhathi lezinja zibulawa umona, wena ongenani ifele endleleni eyempumelelweni shona khona. Nalana bengithi angineke imizwa yami kolayini bale nkondlo bese ngigcina ngokuyithula. NguSicelo Mpungose.